Sanibonani bafethu, ninjani? Okay, namhlanje sizokhuluma kabanzi ngezwi likaNkulunkulu. Lithini iBhayibheli ngezwi likaNkulunkulu? Ngicela sonke sivule amabhayibheli ethu kwaMahubo 119 uvesi 105. Amahubo 119 uvesi 105, ne? Right. Okay, so lithi izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Imibuzo nje embalwa elula bangani bami. Izwi likaNkulunkulu liyisibani ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami, right? All right. So yini mhlambe umsebenzi wesibani? For example, isibani esokukhanyisa. Ngakube isibani noma umuntu uyakhanyisa indawo ekhanyayo vele? Cha bafethu, awuyikhanyisa indawo ekhanyayo. So ukhanyisa indawo enjani? Emnyama. So ngokwezwi you can think ungacabanga ukuthi ikhanyisa indawo emnyama, and ubumnyama ngokwezwi representa izinto eziningi. Sibuye sikhulume ngakho lokho. But nje mhlambe singakhuluma ngobuncanyanyana nje ukuthi ubumnyama bumele noma representa uSathane nawo konke nemisebenzi yakhe yonke esiyaziyo. All right. Imisibani sesikhanyisela izinyawo ezokwenzani? Kulula ezokuhamba. So asikwazi ke ukuthi mesinganako lokukhanya isibani sisinika khona sihambe. Right? So in order ukuze thina sikwazi ukuhamba kumele sidinga ukukhanya okuqhamuka esibanini sikaNkulunkulu. So ngamanye amazwi ngithi bangani, asikwazi ukuba nendlela noma ukuba nendlela yokuphila ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Uma unganalo izwi likaNkulunkulu noma ungathathi ithuba lokwazi izwi likaNkulunkulu ukuthi lithini izwi likaNkulunkulu, basically into engisho ukuthi izwi likaNkulunkulu ngizothini, ngifuna ukubeka kahle ngesizulu, ngifuna ukuthi it's a way of life. Without it ayikho impilo bangani bami. So and enye into kunezinto empilweni esafika zikhona mhlasimpe eziyimkhuba yasemakhaya kithi, ezimkhuba zelizwe. Kodwa umkhuba uNkulunkulu asinikeze wona, umkhuba wokufunda izwi lokuphila ngezwi likaNkulunkulu. Ngishiswe yini lo? Ngishiswa ukuthi mhlambe imfundiso zelizwe uJesu Kristu uyasitshela kwincwadi kaMateyu 24:4 ukuthi asiqaphele singadukiswa. So ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu sidukisiwe kahle kahle. Mina ngisho even izinto ezenziwe emakhaya ethu, izinto esikhuliswe ngamakhaya ethu, nabo little do they know ukuthi izinto uNkulunkulu ezingayona umgomo nomkhomo oye endleleni kaNkulunkulu. And iyafakazekisa ke futhi iBhayibheli maningi izahluko nama scriptures afakazekisa ukuthi kubaleka kanani ufunda izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu kuyasho iBhayibheli ukuthi liwukudla kwethu. Kufanele ngabe lube liwukudla kwethu ngoba uyasho uJesu Kristu ukuthi I am the bread of life, noma ngiyukudla, ngiyisinkwa sempilo. And ikuphi la uthola khona uKristu? Umthole eBhayibhelini. So if ungalifundi iBhayibheli uzokwazi kanjani ukuthi izwi likaNkulunkulu liwukudla kwethu? Get it? All right. So ngiphinde futhi ngifunde uthini uNkulunkulu encwadini yezenzo 17 uvesi 11 uthi labo ke babe bahle kunabaseThesalonika balamukela izwi ngeenhliziyo zonke, bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. Ngizofunda futhi bangani. Lithi labo ke babe bahle kunabaseThesalonika balamukela izwi ngezinhliziyo zonke, bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. So engikushoyo bangani emakhaya ukuthi kubalulekile ukufunda izwi likaNkulunkulu mihla yonke yokuphila kwethu ukuze sizokwazi ukuhamba endleleni kaKristu, ukuhamba ngezimiyalelo zikaNkulunkulu.
So ngale kwemiyalelo kaNkulunkulu, ngale kweBhayibheli ayikho imiyalelo kaNkulunkulu, ngale kwezwi likaNkulunkulu asikho isibane ezosikhanyisela indlela yabo. Ngoba njengoba siphila la emhlabeni asizophelela la emhlabeni. Njengoba sikholwa futhi asikholelwa ukuphelela la emhlabeni, kepha sikholelwa ukuyaphi? Ukuya ekhaya ezulwini. So ngaphandle kwemfundiso zikaNkulunkulu manje etholakala only in the Bible, etholakala eBhayibhelini kuphela, asikwazi ukuyazi indlela eyaphambili. Ngiyabonga kakhulu ngani emakhaya.